Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelani Mama Mtsimande noBaba Mtsimande, ngixoxa ukudelitha. Baba Mtsimande, ngiyaxoxa ukudelitha kusuke kadlula ku-3 minutes. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni kaJesu basentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga usisiJabu wangifaka ekhaya leZwi. Ngithi angibonge uNkulunkulu ngangenzele kona ngoLwesine kumfana wami udrayiva ama-truck bazalwane. Umfana wami uthe mesemoya river ebusuku wavinjwa imoto enevi edimile. Udrayiva ngaphakathi uyafona uphethe ifoni bese iyamjeka ngaphambili. Mayemjeka shuthi yena abona ukuthi shuthi umuntu oyisigebengu bese nje angami ajahe imoto aze ayofika eMaritzburg emkhondeni. Mefika emkhondeni leli phosa limlandelile lize lifike naye emkhondeni bese liyambopha emkhondeni limphuca iy'ncwadi zakhe limbophele ngoLwesihlanu aze ecaleni bese kushuthi-ke uyamgweba ngendlela azomgweba ngayo. Angitshele-ke ukuthi mase ngiboshiwe ngenxa yokuthi angimanga iphosa lengimisa. Angase ngiyakhuleka abazalwane Roma 10 verse 9. Asafundisa uBaba Mtsibande bazalwane ongenzela isimanga Roma 10 verse 9 bazalwane. NgoLwesihlanu lengifona mntanami kwenzakalani athi hayi akafiki lo muntu. Lengifona athi hayi akafiki kuzoshaya 2:30. 2:30 wafona athi hayi ma sekufike ozongikhulumela wasemsebenzini. Kodwa lo ngibophile ophethe amaphoyisa onke akakafiki. Shuthi 2:30 uNkulunkulu enza umusa abazalwane bafika umjejela ilayisensi yakho athamba mfana wami. Ngenxa nje kaJesu Kristu bazalwane esawufundisa uBaba Mtsimande noma ngenxa kaRoma 10 esimvuma usuku nosuku bazalwane senzele isimanga. Ngidumisa uNkulunkulu ukuthi umfana wami aphuma discharge ngenxa yomkhuleko. Ngiyambonga uNkulunkulu uRoma 10 verse 9 unamandla kakhulu bazalwane. Siyamdumisa uNkulunkulu nangakubaba Mtsimande kuningi esikufundele kuningi asenzele khona. Ngibonga nosisiJabu wangifaka kulo mkhuleko bazalwane kuba since lo ngangena ngaletha okweshumi kwami kwengenzela umahluko omkhulu ekhaya lami. Ngiyabona nje since ngingenile ikhaya leZwi impilo yami ishintshile, ikhaya lami lishintshile. Kuningi uNkulunkulu angenzele kona. Sidumise uNkulunkulu Baba Mtsimande asibusise ngendlela asibusisa ngayo iziyalo zakhe bazalwane. Ziyisimanga zenzele umahluko omkhulu ekhaya lethu. Siyamdumisa uNkulunkulu ngaye noMama Mtsimande egameni kaJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomndeni wakhe wonke. Ngibingelele abazalwane basekhaya leZwi. Ngibingelele abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaqala nokuletha iVN selokhu ngingenile ekhaya leZwi. Ngibuka imisebenzi kaNkulunkulu akasengenzele yona eminingi baba. Angazi ubufakazi ngendlela obuningi ngayo engiphethe, kodwa ngenxa yesikhathi baba ngizokhuluma lokho okubalulekile baba. Benginenkinga kakhulu emshadweni wami baba. Into eziningi bezonakele, kodwa uNkulunkulu wangisiza ngenxa yokuthi ngingenela ekhaya leZwi baba. Ngambuleleka nangesikhathi ukhuluma ngendaba yemishado eyonakalayo mayelana nokuthi mhlambe ngesikhathi unomuntu iy'ndaba zokusoma, ngesikhathi ngithola leyo VN iy'ndaba zokusoma nokuklina nakho konke nokuchithela ngaphandle zonke lezo zinto ngesikhathi ngikuthola baba. Ngaba nokuthinteka kakhulu ngoba kuningi ubumnyama esihleli kubo singaboni. Ngase ngimzwisa naleyo VN ubaba wasekhaya wayilalela, kwasho ukuthi vele ziningi izinkinga kade ebhekene naye elokhu ezenza ngokwesintu, kodwa yibe esasukume ehambe ezangomeni. Uyayithanda izangoma umnyeni wami. Ngibese ngithi mina-ke ake sizamelana-ke naku umkhuleko ubaba. Hayi ukuthi indaba ehlangene nosindiso akayifuni baba. Sithwele kanzima emshadweni yethu esikuyona. Kuye kube khona isikhathi sobunzima. Kuthe lapho ngihambile baba ngisendlini lapho ehlala khona la kasebenzela khona, ngathi ake ngenze umkhuleko kababa. Ngawenza ngithe lapho ngilala ngalolo suku engangikwenze ngalokhu uzosa ngibuya. Heyi baba, ngendlela okwenzeka ngayo ngaphupha iy'ngane eziningi nje ziyadlala engathi khona nengane elingana nayo ingane yami lena 5 years njengamanje. Kuthe lapho ngibuya ngino-1 day ngibuyile ngiyingapha, ngamphupha umnyeni wami engazuthi usendaweni emnyama.
uyashaya and ufuna ukuphuma engathi kuvaleke ngeminyango le ngathi yinsimbi nemshudo emkhulu. Uyashaya ufuna ukuphuma, kukhala iy'ngane ngaphandle, ubusathe uyazama uyashaya, kukhala iy'ngane ngaphandle. Lezi iy'ngane ukukhala kwazo zinenjabulo engazuthi khona lento esizoyibona la. Uyashaya ufuna ukuphuma nansi imshudo emkhulu emvalele. Uthe lapho engazuthi sekuyaphumeka kwaqhuma kwaqhuma kwathi pha, angangabe ngisabona lapho kodwa ngezwe ubuwelewele bey'ngane engathi zinokujabula. Eyi baba, angazanga leyo nto eyenzekayo ngoba kwangazuthi angilele. Jesu Kristu inkosi baba, Jesu Kristu inkosi baba. Ngithi angibonge nje uNkulunkulu ngokuthi angihlanganise nekhaya leZwi. Ngiphinde ngibonge umama uMkhize wangifaka. Ngibonga uNkulunkulu nje kunesikhathi eside ngambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, mangabe ukhuleka uthi uyakhuleka ukuthi bonke abasekhaya leZwi bavikeleke namakhaya abo nemindeni yabo. Impela ngikubonile kwenzeka. Isitha sike sahlasela, cishe kwasha umuzi wonke ngenxa ye-generator, kodwa uNkulunkulu wasivikela wasibiyela. Kwaphinde kwacishe kwafa futhi kwasha esontweni elilandelayo, kwacishe kwasha enye indlu futhi enamagesi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngithi angibonge nje negama lelithi uJesu Kristu inkosi liyawenza umsebenzi omkhulu. Emsebenzini ngeke kwateta ingane iphume nje ingenazo impawu zokuphila. Ngesikhathi nginikezwe oxygen ngizama ukuyisiza, bengilokhu ngibiza igama likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu wenza ummangaliso omkhulu, yabuya yaphila, ayizange ilaliswe ngisho wodini ley'ngane. Emva kwe-hour nje bisekumawayo isincela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni likaKristu Jesu. I just want to report baba ukuthi there's so much improvement empilweni yami. Ngiphilile, akusabonakali noba ngike ndagula kangakanani. Ngiyawubonga kakhulu umkhuleko. I-improvement ibonakale noma sengiseklinikhi sendenza ama-tests, kwabonakala ukuba akukho nto e-wrong ngaphandle nje kwe-CD4 count eyehlile slightly, but it is improving. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyabonga nangomkhuleko. Ndiyakhuleka no-Roma 10 ngiyawukhuleka every day before ndilala. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, baba Msibande nomama nomndeni wonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ngithi nje angidlulise nambu ubufakazi obuncane kodwa ngibona bubukhulu. Izolo nje siqala usuku lokuqala emkhosini, nangemva kokuba ngifake okweshumi ekhaya endlini entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Izolo nje ekuseni ngithi bengabo 11, angisakhumbula kahle isikhathi. Mangithatha ifoni yami ngoba bengivalele nje la ekamereni since ngisemkhosini. Sengithatha ifoni emveni kokuba ngilalele iy'nkonzo nje lezi ngengidane ngilalela inkonzo. Sengithatha ifoni mangibona hawu kune-message. Hayi mangivula i-message, hawu inothisi yasebhenki. Hawu undodakazi wami ungiphe imali. Awu ngixaka ukuthi eyani le mali enginike yona ngoba eyodwa bengiyazi ukuthi eyo-anti lo intombazane osisizayo la ekhaya. Manje sengibona i-extra. Hayi ngingazi ukuthi kwenzekani. Ngihlale bese ukuthi esefikile ntambama nje bese ngilungiselela ukulala ebusuku. Bese ngithi mina hawu ngibona imali la. Ngiyayibona le mali le enye ika-anti lena enye uthi hayi eyakho ma ngiyakupha. Awu ngibonge ngambonga uNkulunkulu. Ngathi mina awu
umkhuleko kababa Sibande angipha wona emveni kokuthi ngifake ukweshumi. Impela ngiyabona ukuthi ngihambise endaweni okuyiyona yona. Phakamisa nje udumo ngilibhekisa kuBaba uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngimangele ngoba kade enginikile vele nje kunemali anginika yona njalo. Kodwa manje le bengazi ukuthi khona imali ayitholile lezi zinto zabo lemholiswane yabo bayenzayo. Kodwa bengakaze nganginika ubeqala namhlanje. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyathanda ukudlulisa amandla kaNkulunkulu nje kakhulu empilweni yami nasekhaya lami. Ngiyambonga kakhulu nje kuningi asenzela kona. Ngiyamdumisa kakhulu. Nokusifundisa nje imikhosi, ukungena emikhosini. Siyabonga ngoba siyakuthola ukunqoba ey'ntweni ey'ningi futhi uyasenzela yena masimcela lokho esimcela kona. Ngiyambonga kakhulu. Ngibonge nje kakhulu ukuthi ngabuya eRichards Bay. Angisazi noma inkonzo yaJulayi noma ya-Agasti. Ne-confirmation yokuthi kumele sikhiphe iy'mpahla lezi zamajini. Ngafika la ekhaya ngakhipha-ke ezabantwana, especially abafana bebenamabhulukwe amaningi amajini. Nami ezami iy'mpahla nje zagcwala uplastiki omnyama zejini. Ngakukhipha ngakushisa. uNkulunkulu nje wangibusisa cause bebesele bengenamabhulukwe. uNkulunkulu wenza ubaba wabo wasipha imali. Wathi angiyobathengela. Ngabathengela amabhulukwe abo areplace-eka. So ngiyamdumisa nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi into masiyenza ngokumethemba uyazibonakalisa yena enguNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi tata. Mandibulise kutata uMphostile nakumama wethu egameni likaYesu. Bazalwana bonke ekhaya leZwi, entabeni kaJehova bonke umzimba kaKristu ndiyabulisa egameni likaYesu Nkosi yethu. Amen. Ndiyaxolisa kakhulu ngokumane ndifake mhlawumbe umuntu ndingafaki uba ungusisibani ne-address yakhe ngokupheleleyo. Ndiyaxolisa kakhulu. Ndicela ukuzisa nje ubungqina. Ndiyabulela kakhulu uTathixo. Kunonyana wam owahamba apha ngo-2017 wayohlala eDurban, ndingamazi uba undawophi kwelaa Theku. Kodwa bemane efowuna nje ngelo xesha, mhlawumbi xa inayo loo 500 asifakele. But entliziyweni yam kungekho mandi ngoba bendirhalela angasikanga lapha ekhaya. But ndibulela uTathixo kwezi ntsuku sisuka kuzo. Ndimbone engena kulaa Sunday. Yes, ndimbone engena apha ekhaya ephelelwe umsebenzi. Ndiyamkholwa kuTathixo uba uzokwenza izinto ezinkulu ebomini bakhe, uzodala utshintsho. Haleluya. Nabaphumayo ke egruphini ndifuna ukuthi baphuma kuba bengafuni inyaniso, ngoba ilizwi likaTathixo liyatsho lithi libukhali lilolwe ngantlangothi mbini, lihlaba laphukele. Abantu bakholwa kukwenza izinto ezifunwa yinyama yabo but ezifunwa ngumoya zezabazibalekayo. Ndisamcenga ke uThixo uba ndihlale kuye, ndithembeke kuThixo nasezwini lakhe, ndithembeke kuko konke. Le ntsindiso endizibiza ngayo ibukeke, ibonakale nasebantwini egameni likaYesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyakubingelela ninomama egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. uJesu sayinkosi nangalesi sikhathi. Baba, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Kade ngagcina ukukhuluma nawe baba. Kodwa-ke understand-eka baba ukuthi ububhizi kulezi iy'nsuku. Busho baba ukuthi ubhizi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu baba ukuthi uyaphila egameni likaJesu. Ngilalela iy'nkonzo kakhulu. Baba, ngibuyile esibhedlela
ngiyarecover and uNkulunkulu uyangisiza usuku nosuku. Isimo sona besingekho kahle baba, ezinhlungu, kodwa uNkulunkulu ungisizile suku nosuku and ngiyarecover and bayamangala nasekhaya ukuthi hayibo wathi full recovering. Ngibonga uNkulunkulu baba kakhulu ngoba nje mangithola isikhathi ngifuma ama-Romans 10:9. uNkulunkulu ngiyambona uyangenelela, umthungo uyaphola egameni likaJesu. Ngibuka ubuhle baNkulunkulu baba, ngiyongena e-theatre ngiyokwenza i-operation, ngiyiswele uNkulunkulu eseduze kwami, ngayiswela amandla kaNkulunkulu enami. Noma sengifike e-theatre udokotela washo ukuthi bazokwenza wonke umzamo, kodwa if kungenzekanga bebona umonakalo ngaphakathi bazosikhipha isibeletho. Yazi baba, sekwenzekile ngabuka uNkulunkulu khona kunjalo. Ngathi uNkulunkulu ngizomkhonza isibeletho noma ngasenaso, ngizomkhonza ngenhliziyo yami yonke. Angibanga nakho ubuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi uJesu ukwenzeleni lokhu, kodwa ngibuka uNkulunkulu namanje baba, ngicela ukumbonga ngohlobo olumangalisayo. USawuNkulunkulu, akujiki ukuthi unguNkulunkulu. And ngiyamcela uNkosi uJesu ukuthi ngingasuki kuye, ngimkhonze khona noma isimo singavumi. Ngiyabonga kakhulu baba nangemkhuleko osithumezela yona ngokukholwa, ubona izinto zenzeka egameni likaJesu. Kuningi nje baba engingafakaza ngakho, kuningi uNkulunkulu akakwenzile. uJesu Kristu inkosi, amen. uYesu Kristu inkosi tata. Mandibulise kutata, ndibulise kumama, ndibulise abazalwane entabeni indlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya leZwi. Tata manje ndithi mandingqine tata, bendike ndangena kumkhosi we-17 days. Ndithetha manje xa ndiku-day 2 kukho abantu bendihamba nabo xa ndiphangelayo. Kwacasa ubana nje oonoteksi bayandimisa apha endleleni. Ndike xa ndigqiboma tata, uSathane wayehlele nje into embi kakhulu tata. Ndathi xa ndimisa bafike bavalela imoto ngaphambili ngehlika, bandingqanga nje babanintsi. Wafika omnye wandibetha ngempama, andazi tata nehlobo nanje endaphuma ngalo phakathi kwabo. Ndabaleka ndabe ndishiye abanye abantu nanje emotweni. Kwacasa ubana nje but imoto zange bayithathe, badla ngokuthatha imoto zabantu, zange bayithathe imoto. Ndabonga nje tata nanje amandla weNkosi uYesu kakhulu tata. Ndithe xa ndikuday 13 sathi siye etawuni nanje nosister wam, ndathi xa ndifika nanje ndi-overtaker itrakhi, nda-overtaker phambi kwetrakhi. Yafika itrakhi yandibetha ngemva, yatshayisa imoto, yayibetha yayongena kwimoto engaphambili. Kodwa nanje isimanga nanje imoto yabetheka nje kancinci nje apha ngemva itrakhi, ngaphambili zange ilimale. Nalaa moto yafika yayitshayisa ngaphambili zange ilimale tata. Inyaniso nje entabeni yendlu kaJehova tata nanje sibiyelekile tata. Sathi xa sigqibayo sigqibomisa imoto ecaleni, kwathi enye imoto ibhaki yabe nanje ibaleka izotshayisa kwale moto, yayiphosa kancinci tata nanje kwangexesha eli-1. Ndifuna nje ukubulela nje amandla weNkosi uYesu tata, ndiphakamisa nje udumo kuye. Ndithi tata nje mkhulu, siyabulela tata nanje ngendlela nanje uThixo tata nanje akombulele ngayo tata nanje into yokuthi nanje uYesu Kristu inkosi. And kwahlala ukuthi nanje sisaphuma kwathiwa nanje masithandaze, sathandaza tata. Emva koko nanje ndabona ke nanje umbono xa ndizawuphuma ku-day 17, umbono apho ingathi ndilwa neenyoka ezininzi, ndiyazibulala.
ndazibulela kasendisithi ekugqibeleni yho ndibulele inyoka enkulu ndabona iinyoka tatana nje zifile ezinintsi. uYesu Kristu yinkosi tata. uJesu Kristu inkosi. Baba umfundisi, baba umpostoli Sibande nomama nabazalwane bonke, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukudlulisa nabo ubufakazi baba. Selokhu ngathatha indlela yokwahlukanisa, ngikwazi ukuzehlukanisela kukaNkulunkulu. Ngatshela umndeni wami ukuthi sengehlukanisile ezinye izinto ezenziwa ngeke ngisakwazi ukuba ingxenye yazo eziphathelene namadlozi. Ngithe uma ngibona ukuthi abaningi baba bemukeli kahle lokho engikushoyo, ngase ngibone ukuthi ake ngitshele umama-ke manje. Omama bala ekhaya babili asebesele lapho ngishadele khona, ngamtshela owokuqala akangizwisisanga kahle, ngase ngitshela owesibili wangilalela, wafisa ukwazi ukuthi yena engasizakala kanjani ngoba namehlo akhe akasaboni kahle, ngasakhoni nokubhala, naye uyafisa ukuzihlambulula. Kodwa lokho kwangikhathaza kakhulu ngoba ngazi kahle ukuthi ubaba wakusho kwacaca ukuthi akakho umuntu ayomdlulisa kulayini. Ngafonela usisi wami wasebhamshela, ngamxoxela ngalolu daba ukuthi angenze njani, ngisiza kanjani. Nangempela-ke wangisiza, wangilayela ubaba umfundisi owangisiza kakhulu, wasixhumanisa naye. Umama wathola ukusizakala. Okwami nje kwakungukumxhumanisa ngokuthi ngimvulele ifoni, ngimshiye besale bexoxa nobaba bobabili. Enhlizweni yami-ke kube nokuthokoza okukhulu ngoba eselungisile umama. Waphinde wacela ukuthi ucela ngimcelele futhi ubaba umfundisi, kukhona okuvukayo akadinga ukuhlambulula. Nangempela walithola nelesibili ithuba baba. Enhlizweni yami-ke kube nokuthokoza okukhulu ngoba ezinsukwini zakhe zokugcina esezodlula emhlabeni ubengixoxela ethi akasisabi lutho, akasekusabi ukufa, ethi nje uJesu Kristu inkosi ngoba wakwazi ukuxhumana nomfundisi, wamsiza, wageza, wazihlambulula, akasenalo uvalo. Noma engasakwazi ukukhuluma kahle, esexinekile, ukugula ubelokhu ethe nje uJesu Kristu inkosi, ethi ngiyabonga Jesu. Bengimnika nomkhuleko umama, bese ekwazi nokuzikhulekela njena noma kungasekho ingane nefoni, ngoba bengufaka efonini yey'ngane ukuthi zimkhulekise njalo ntambama nasekuseni uma belala noma sebevuka sebezoya esikoleni, beshiye bemkhulekisile ugogo. Impela inhliziyo yami ibe nokuthokoza okukhulu. Udlulile-ke emhlabeni ugogo, washo inhliziyo yami nokuthula okuyisimanga ngoba ubeseyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu. Kuphela nje ukuthi-ke ubengasakwazi ukuzihambela, ehambe exoxa ebatshela abantu ukuthi yena usezihlukanisele, kodwa uzihlukanisele akade bengena ekhaya bezombona esakwazi ukuxoxa, ubekwazi ukuxoxa, bengifice ngikhuluma naye. uJesu Kristu uyinkosi baba. Nkosi ngikhombise umbono ngabazalwane abenza amabhizinisi ukuthi bexwaye bengaphambuki ngenxa yamabhizinisi abawenzayo. Ngibone sihamba singabazalwane kwase kuba khona indlela ebikwa left la bekuphambuka khona osomabhizinisi abangabazalwane. Kuthe mangihamba ngilandela ngafike ngabona ukuthi bakhohlisiwe yisitha. Ngiye ngafikela ukuphakamisela amehlo ami phezulu kule ndawo ebese bekuyona. La phezulu kufike kwafakiwa uplastiki omhlophe, lo plastiki oqinile njengalo ofakiwa makwakhiwa. Wafakwa wenziwe ngazathi isibhakabhaka, bakhohliseka ukuthi noma bethi basamkhonza uNkulunkulu, bethi bayakhuleka, beyitshela ukuthi hayi imikhuleko yabo iyafika kuNkulunkulu, kanti uplastiki lo ofakiwe kuveza isambulo esinjalo ukuthi bayakhohliseka engathi basenokuxhumana noNkulunkulu, kanti yinto eyakhiwe amadimoni ukuze kuthumbeke imiqondo yabo. Bayitshela ukuthi basahamba kahle, kanti iy'nhliziyo zabo sezinamathele kulamabhizinisi abasusile kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu kuJobe 36 uvesi 21
lithi masixwayeni singabhekisi ubuso bethu ebubini. Ngiyacela ukuthi bonke abazalwane abenza amabhizinisi beqaphele uhlobo lwebhizinisi abalenzayo ukuthi alibasusi yini endleleni yokukholwa. Abagcini yini sebethumbeka bey'tshela ukuthi basesebukhoneni bukaNkulunkulu kanti sebekhohliswa yisitha. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibingelela nomama ekhaya nabazalwane bonke egameni likaJesu. Baba, angazi kodwa nje inhliziyo yami yathoba kakhulu. Ngiyafisa nje ukudlulisa leli phupho, ubufakazi nginabo buningi obuhle, kodwa namhlanje bengifisa ukudlulisa leli phupho engibe nalo emva ka-2 ngiqeda ukukhuleka ngafunda izwi. Emveni kwalokho bengathi siye e-Richards Bay, ngathi kunenkonzo yombhabhadiso. Sihambe sithi masisendleleni imoto besihamba ngayo isehlise. Mengehlisa kuba ngathi khona indawo kube khona inhliziyo yami ukuthi ngingafika ngaya kanjani e-Richards Bay ngingaphethe lutho. Kuba ngathi kunesivande-ke ngiyakhaka emfini, ngekho emfini ngathi isipinashi. Ngithi kusenjalo ngibona ngathi ngidonse endaweni engathi iphakeme. Kuba ngathi kunekamero eliphezulu nje, ngifike ngithi uma ngikulona leli kamero mese kuba ngathi khona bezayo. Uma befika bagcwele intukuthelo, kwabantu besifazane bagcwele intukuthelo, abanye babo ngiyabazi bekesebandleni engiphume kulona. Begcwele intukuthelo nje bazobuza nje ukuthi nje izinto nje ezi-snacks. Hhayi, ngivele ngingabaphenduli, ngivele ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi. Ngalesi khathi ngisho njalo bavele bahlale phansi, angathi bahlala nje phansi. Uma behlala phansi ngisathi uJesu Kristu uyinkosi, mase ngivele ngisukuma ngithi mina ngiyacela niphume ngisendleleni ngiye e-Richards Bay. Hhayi, bethi benjalo bazame ukuphuma, ngivele ngisukume ngiyovula umnyango ngithi ngicela niphume, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi ngivale. Mase ngivala bafuna ukungikhiyela ngaphakathi, bangikhiyela kanti abazi ukuthi kunesikhiye esingala komunye umnyango. Kuthi kusenjalo ngikhiye ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Babuya baphinde futhi babuya ngokushesha. Uma bebuya ngifuna ukusho amandla abaseFilip 2 verse 9. Hhayi, lithi uma besasho njalo ngithi mina mase bebuya kathi omunye ngizomkhombisa mina. Uthe nje sethi uyangikhomba, ngavele ngamkhomba kuqala ngathi uJesu Kristu inkosi, wavele wawa. Ekuweni kwakhe wavele warola washona phansi. Bathi masebenza isizingezi bathi bamkhulekela bamile. Ngathi mina ngase ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi, ngizama ukuvusa yena lo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Laba nje babesho nje basho bamile. Ngathi mina ngeke aze aphile lo muntu ngoba bakhuleka bemile. Phakamisa amandla ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ekuseni ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu inkosi yethu nomsindisi. Ngiyabingelela kakhulu kubaba uNsibande, kumama uNsibande ekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nami ngithi angilethe ubufakazi. Umyeni wami waphelelwa ngumsebenzi ngalesi sikhathi se-COVID. Wahlala-ke wayekhonza umyeni wami. Uthe baphelelwa umsebenzi wayeka ukukhonza. Inhliziyo yami yaba buhlungu kakhulu-ke, yaba buhlungu kakhulu. Sinabantwana-ke abawu-4, abafana abathathu nentombazana. Ekuyekeni kwakhe kuye enkonzweni umyeni wami, ngike ngabona ukuthi i-second born yethu engumfana iba weak nayo ukuya enkonzweni. Ngike ngathandaza ngamcela uNkulunkulu, ngathandaza nje sengibona nje ukuthi lo mntwana lo umfana weak nje kakhulu ukuya enkonzweni. Useya late nje, ngibona nje ukuthi hayi, kusho ukuthi ubona ubabakhe naye engasaya enkonzweni. Ngathandaza uNkulunkulu. Yeyi, uNkulunkulu ngiyenzele isimanga kakhulu.
ngahamba ngelinye ilanga ngaye enkonzweni, ngithe ngiyambona nangu umyeni wami naye efike engena enkonzweni sakhonza. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba umpostoli, bingelela umama umpostoli, ngibingelela intaba yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, ngibingelele bazalwane ekhaya leZwi. Ngithi mangimbonge nje uNkulunkulu ekuseni, ngimbonge ukuthi ngampela uma sivuma izono zethu uNkulunkulu uyasizwa. Uma sisho izwi abaseRoma 10:9 uNkulunkulu wethu uyasizwa. Ngiyabonga ukuthi ukukhipha ishumi endaweni engcwele uNkulunkulu uyanezelela. Siyambonga uNkulunkulu ngezinto asenzela zona. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ekuseni baba umpostoli Dokotela uMtsibande, umama umpostoli uMtsibande, ibandla lonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, abazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngivuka namhlanje ekuseni baba uMtsibande nokumbonga kakhulu uNkulunkulu ngezimfundiso zakho. Izolo ngosuku lokuqala lomkhosi lapho ngisebenza khona-ke nokho ngingedwa, omunye uselivini, kodwa khona bebengiboleke yena isikhashana. Mangingena ngithi nje nangu umuntu wesifazane uyagula, usambhalisa lo mntwana uzobuye eze kimi for i-consultation and treatment. Bese ngidlule kabi, ngidlule eduze kwakhe athinteke ispace esincane. Bese ngimbona ukuthi unokwethuka. Ngesikhathi ngithi hawu, ngimshaya emahlombe, maye baba uNtsibande, imimoya, amadimoni aqubule, abhodle. Ngikhuze ngegama likaJesu, ngikhuze ngegama likaJesu, ngikhuze ngegama likaJesu, ngikhuze. Ekugcineni nokho athobeke amadimoni. Ekugcineni mase ngimconsulta-ke bese ethi ukuthi nje mina sister ngihlala njalo ngishisa impepho ekuseni, manje bengayishisanga, wasumane ungithinta wona, wasungithinta emahlombe, angithintwe emahlombe. Bese ngithi mina, awu ngane yakwethu, uyafisa yini ukuthi sikhuleke, sizokhulekela kuphume lokhu? Bese ethi hhayi, into engeke iphumele into engiphila nayo nokho-ke besingekho nesikhathi esitheni bekugcwele eklinikhi, kodwa ngibuka ukufundisa kwakho baba uNtsibande, uNkulunkulu angidlondlobalise njalo. Ngiyaxolisa-ke mase ngelulile-ke ugogo uvele uyisinamba ngokwemvelo yakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele nakuma wami, nakubazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi baba, angilethe ubufakazi. uNkulunkulu engisizile. Ngacela baba, umntanami omncane bengenzi kahle esikoleni. Ngacela baba ukuthi ngiphe umkhuleko, angiphe ubaba umkhuleko. Ngithi angilethe ubufakazi ukuthi uphasile manje ngoSepthemba. And lo mdala ebenominathiwe for isoccer eyomela i-KZN under 14 ePretoria, badlale kahle bawina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu konke akangenzela khona ngisekhaya leZwi nasendlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga umkhuleko yakho baba, nokungifundisa ukukhuleka, nokuhlala nje ngigadiwe ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu owangifundisa ukuthi kumele ngikhuleke uma nginenkinga. Ngiyabonga kakhulu baba. Inkosi yami ikubiyele njalo wena nomndeni wakho. Ngiyabonga.
uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayibongwe inkosi babamtsibande noma mtsibande egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Ngibonga ubaba uNkulunkulu ngokwamkelekeka ekhaya leZwi. Nginobufakazi ngisanda ukungena emkhosini wensuku ezintathu. Nginomntwana omfana ubenganginikezi ngisho isenti elimnyama, usebenza kahle. Kodwa ngokungena emkhosini wa-3 days uNkulunkulu wenza isimangaliso. Umfana wami wafika uzongipha imali. Ngiphakamisa amandla baba uNkulunkulu, ayisimangaliso kakhulu kimi. Kuvulekile amehlo ukuthi uKristu uyinkosi yena yedwa. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. Bamtsibande nomama, inkosi inibusise. Ngiyabonga, ngiyathoba. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama ngegama likaJesu. Ngithanda nami ukudlulisa bami ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ungenzele umusa kakhulu. Ngifike ngingene la ekhaya leZwi ngiphuza i-treatment. Kuthiwa nginesinye isifo esingalapheki esicala kubantu asebabadala from 40 kuya phezulu. Sukela nje ngeviki eliphelile uNkulunkulu ungenzele omkhulu umusa. Wangiphilisa. Amaphilisi angiwaphuzi, bengishaywa yibhobo ngaphakathi esifubeni kujikela ngapha emgogodla. Kuthule kuthe du. uNkulunkulu usengiphilisile. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kuwe baba nomama nabafundisi bonke labakhona ekhaya leZwi, nabazalwane bonke labakhona ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyabingelela baba. Baba, ngicela kuphakamisa amandla kaNkulunkulu. Baba, emalangeni bengingenile i-dry fasting ye-3 days ku-prayer item yami baba. Bengikhulekela bobhuti bami baba, labangene kakhulu etshwaleni, bayanatha baba kakhulu. Ukhona nje lo cetha kuthatha umfati kungekutsala, lo bhuti wami lomtsala uyanatha baba kakhulu, kangangokuthi ngamane kungadliwa yena athathe imali yonke ayoyicwilisa nje etshwaleni. Uhlala netikweleti etotshwala, uyabhadara nje imali enkulu etshwaleni. Abantu abakhanga banaki, nasekhaya anganaki ngalutho nje. Masabile emsebentini akasanamali ngisho yokujika emsebentini, soyaboleka la endlini. Kube kulisize kakhulu baba, bobhuti bami bayanatha kakhulu. Ngamcela uNkulunkulu ngathi ngicela ukuthi angiside, angenelele, abaphilise, abaside, bayekele tshwala. Baba, ngithe bengehlile evikini leliphelile, bengehlile nje ekhaya kunesifo, kushone malume wami. Oh baba, ngifike ngamangala. Ngithina ngifike ekhaya bangitshela ukuthi ibhuti wakho akasanathi lolo mdzala. Bathi akasanathi, ugule, wagula, bekavaleka ngisho umoya ebusuku, angakwadi kuphefumula. Tshwala akasanathi, akasabhemi. Ngambuka uNkulunkulu ngathi, uNkulunkulu wami, nowesoni lesifana nami umthandazo uyawuva, nokukhala kwami uyakuva. Awu baba, Nkosi yami, ngiyambonga baba. Ngithi noma ngathiwa ngihleti kuvuke ukuthi kumele ngimbonge uNkulunkulu, ngimdumise. Ngiyathandaza ukuthi sithi asingangeni, singabuyi futhi simtshele ukuthi akabuyele etshwaleni baba. Vele nje ngiyamthemba kakhulu uNkulunkulu, ngiyawathemba namandla akhe. Ngiyamthemba ukuthi nalala abanye baba labasele, naye uNkulunkulu utobahawukela nabo abayekelise etshwala baba, baphile ubungcwele, bakhumbule uNkulunkulu baba ngaso sonke isikhathi, bathandaze. Oh Nkosi yami baba, ngiyabonga kakhulu baba. Timfundiso takho losifundisa tona siyabonga baba. Nkosi yami siyabonga. Uhlezi usifundisa ngaso sonke isikhathi baba, kokuthi usifundise nokutiyela kuNkulunkulu. Siyabona baba, lokho kuyasisebentela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi kwabakusi wena Father. Amen. uJesu Kristu inkosi babe. Ngiyabingelela babe kuwena make nebazalwane bonke. Ngitawubonga nje uNkulunkulu lakwentako. Sitengene ekhaya leZwi, ngiva abazalwane bakhuluma bathi emaphusheni bayancoba. Mina bakungayinteki lokho babe. Kepha hayi, uNkulunkulu ngentela umusa. Ngibone indvodza lenhle
ephusheni ichamuka itala ngangihlede ngakhona bekungathi ngisemcimbini angiwada lo mcimbi bekuwani but uyeta lo lendvodza lenhle iyafika kimi ithi hawu wahlala wedvana umhle kangaka ngivele nje ngithi mine wena ulidimoni awusiye umuntu wena ulidimoni ungitumelani uze ngithi ngilali bese sowuyedala kimi ngisena ngisho njalo bese ngicala ngikhotha amavesi babe ngisakhotha amavesi ishintshe lendvodza ibe lidimoni lengingete ngalichaza silwane lengingete ngazichaza kubisabeke bathi ngikhumbula kusi ngigcine nje sengiphethe uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi kwasuke lapho kuba neliphunga lelibi lelilukako lelimatima ngase ngiyavuka babe ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uloku asincobela babe nekusakwa namhla uNkulunkulu sendele umsa sinemfana wami sitha besihlasele uthi mfana nami uve kunento ingalo leti ngwedi mwaya kamatima lasifubeni nami ngiva kungena lenye into lengingete ngayichaza betikhathi talabo 12 noma besithanza kucedza kuthandaza ngisina ngithi ngiyeva lemvo lengenako ngivele ngicela ngikhothe emavi ngakukhotha emavi babe ngisakukhotha emavi nemphana mngala naso yamemeta but ngimtshele ngithi mine mani ku scripture thani Jesu Kristu inkosi aqhubeka asho ukuthi Jesu Kristu inkosi babe sichubeke ngichubeke lapho sengisho ukuthi for such a purpose the Son of God was manifested so that he might destroy the works of you Satan you are destroyed hey babe impi beyiphakile bathi ngiyambonga uNkulunkulu lokuthembekile babe lo walile nathi lochubekale nathi babe asichubekeni sibazalwane simkhonde uNkulunkulu simesabe uJesu Kristu inkosi babe ngibonga imfundiso babe bengathi maphusheni yakhona kumelana nesitha uJesu Kristu inkosi babe uJesu Kristu uyinkosi baba ngiyakubingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ngibingelela nomama baba entambama enhlizweni yami khona nje ukumbonga uNkulunkulu ngimdumisa ngawe ngibonga nendaba yangomqebelo kwakhanyile ayi baba uNkulunkulu mina uzambule ngenye indlela ngawe Saturday ngoba ngikubonile ngesikhathi ngihamba ngiyokubingelela ngase ngiyahamba ngiyaqhubeka nento bengiyenza kodwa uthe uma uqala usukuma usumile laphana ngavele ngabona nje usukhazimula usungenye indlela uthe uma uqala uvula umlomo wakho usho udumo uyazi baba kube ngathi khona into ehlukumayo la emadlebeni wami angazi ukuthi kekwenzakala ini ngakubona nje ungenye indlela mina angazi bekwenzakala ini ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ukuthi kanti uNkulunkulu unjani ngempela iqiniso uhamba noNkulunkulu kukho konke okwenzayo kwenza ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wangibonisa enye into lena ukuthi yena onguNkulunkulu uthulisa yonke into mase kufanele ukuthi akhulume wonke umuntu alalele akekho futhi ongeke azalalele mase kukhuluma yena uzibonakalise ngenye indlela empilweni yami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngelanga langomqebelo ngoba uqhubekile uNkulunkulu ngathi ubekhuluma nami ephendula imibuzo ebenginayo enhlizweni yami ngesikhathi bengakakunikezi ithuba lokuthi ukhulume ngithi kanti bawuze bakunikeze nini kepha uNkulunkulu emva kwalokho ngathi bekangibonisa nje angivula amehlo ephendula into ebengicabanga bengicabanga ukuthi uyabo ngikhona bheka ukuthi manje kwenzakalani bheka ukuthi kwenzakalani nabantu manje bayathula manje bayalalela akekho umuntu unyakazayo yazi baba ngeke ngafikelwa ukusaba enhlizweni yami ngathi hayibo impela ubaba uhamba noNkulunkulu baba sifanele ukuthi sikukhulekise ngaso sonke isikhathi lapho usuke uhamba uyakhona ngabona nentobeko obunayo nokubekezela kwakho konke ngaso sonke isikhathi hayi baba hayi uhamba noNkulunkulu ngempela uNkulunkulu asigcinele wena akufihle njalo ngaso sonke isikhathi
asigcinele wena, uqhubeke njalo ushumayela ivangeli eliphilayo. Nabantu abebekhona laphana ngiyazi, ngiyakholwa futhi ukuthi uNkulunkulu uzosiza ukuthi baphenduke, basondele ekhaya lezwi. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.